Alright, indaba enkashana kaMenzi ngokudlumulaza ngameva enhla nasezantsi la kufikela khona lo mabonakude wenu iBlaqlife TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika aphinde sinibingelele-ke iy'nkalo ngey'nkalo elami egama sichake siyishaya impunyela King Sichaka mawuthanda hleli nawe-ke la egameni lohlelo iy'mpande zama-Afrika njengenjwayelo-ke uyazi sihlala sibe nabalaphi bendabuko esiza nabo la sizokhuluma nabo sibuza izinto ey'julile sijula ngobuchopho sibheka nje izinto ey'hlabahlosile namhlanje-ke siphinde sabuya-ke nobaba uGatsheni Boya Benyathi Busoma Busomluko baba Gatsheni King Sichaka asithathe lethuba sikubingelele ngijatshuliswa into eyodwa ngeke ngathi ngibukela i-TV lapha ku-Durban Journey hawu ngabona impela laphana Qhamthusi ngathi azasebenza amafutha hawu athetha kufaka wakumosha hey alright mhlawumbe-ke kapapa ukuthi siqale sikhulume nawe uyazi-ke masize ngezinto ey'hlabahlosile ey'fana nalezi kuningi esuke sikuphethe njengokuthi sisuke sizoqinisa abantu idolo nanokuthi sibafundise nje kokuningi kodwa-ke kubalulekile wazi ukuthi kukona konke sikukhuluma la ohlelweni uma kukhona enivumelana ngakho wona nomlaphi wendabuko kuphakathi kwenu nobabili iBlaqlife ayinakho ukuyiphendulela sebenzisa inamba leyo esuke ingezansi ukwazi ukuthola iqiniso ngalokhu olahleke khona kungenzeka mhlawumbe wena onikezwe amakhathakhatha ongakwazi wasebenzisa ngendlela kodwa umlaphi lo osuke kunikile uyokutshela i-direction e-right kunokuthi ubuze ngapha kuthina njengeBlaqlife ngoba sibona abalaphi kuphela siyabethula kenina ukuze nibazi baba uGatsheni namhlanje nkosi yami sizokhuluma ngodaba lophondo ake siqale phezulu sichazele umbukeli oqalayo ukubuka lolu hlelo iy'mpande zama-Afrika kwiBlaqlife TV yini uphondo. Okay, asithathe lethuba sibonge bhuti. Yeah. Indaba yophondo baba, indaba ebalulekile, indaba yobudoda. Yeah. Indaba enamandla, indaba eshintsha iy'mpilo zabantu. Yes sir. Masikhuluma ngophondo, uphondo enye yezinto eyisiphakamiso. Eyenziwa umlaphi osuke enesiphiwo sayo nolwazi layo ahlanganisa amakhubalo uhlanganiswa ngiyachazela noma ngeke ngisho ama details kunamakhubalo afakwayo kunamathamba afakwayo bese kuba namafutha athile afakwayo inhloso yakhona ukuthi kuphakanyiswa umuntu abe ngcono ngoba imali ibhudi nomcebo akufane njengebhadi. Okay. Ibhadi melibizwa alihlatshelwe ibhadi uvela lithuke neselifikile ayincanga ngisho ukunceba ibhadi ivele lize nje uthole seligalayidekile uthi uyahlanganisa into ayihlangani uthi uyaliqala ibhizinisi lakho lithi liyaphakama lishone phansi uthi uyawakha umuzi uyahliphizela hayi isuke selifikile-ke ibhadi alimenywa alidingi ngisho nanenkukhu even nenyoni awulibizi nangenyoni akufani imali umcebo kuyasetshenzwa baba bekulandwa ngoba ngeke imali ivetanizele ingekho into yenzile futhi uma usuke uhleli phansi ingekho into yenzayo ngiyakutshela mina ngathanda uthanda ayisoze impilo yakhe yashintsha impilo ishintshwa isinqumo osithathayo njengomuntu ukuthi uyibone ilevel okuyona okay nginawo ama-truck nginazo isitolo nginayo ithaveni mhlawumbe ngiyadayisa ngento engiyidayisa ngazo badayisa ngento ey'ningi ngeke sayidabulaza ngoba sisemoyeni mese uyabona ukuthi hayi mani noma ngidayisa iyenzeka into kuyaphileka kodwa kunokushukula okukhona uthi uyabheka abantu abaqale ngemva kwakho hayi sebehamba ngama-Range Rover labantu hayi bahamba ngo-Mercedes labantu hayi bo nazi izinto zibahlanganele ubona ukuthi hayi khona into abenza ngayo vele-ke kusuke kunjalo-ke King Sichaka ngeke siqambe amanga mfowethu into yomuntu manguziye phambili kunezinto eziyi-mechanism ekufaka uyihlanganise futhi nakhona kusuke kufaka usukume so uma sikhuluma ngophondo sikhuluma nge-combination ethatha umuntu from one position imbeke kwenye position. Omunye-ke Baba Gatsheni uthule okubhekile lapho uyakubukela lapha ekhaya uyayibuza ukuthi Baba Gatsheni ukhuluma ngophondo uyacacisa futhi ukuthi yinto ekwazi ukusiza umuntu from i-ground level engelutho imisa kwenye level engaphekwa lokho ma usefuna ukwazi ukuthi ke umehluko phakathi kophondo nesigubhi muphi ma ukhona ma ungekho
kuba kanjani yini esebenza kuPhondo engekho ngapha esigubhini esingathi ke mawuthatha isigubhu mhlambe ugejile noma mhlambe ushaye kahle yini umehluko phakathi kwesigubhu noPhondo? Okay, isigubhu sibuyela kusona futhi. Isigubhu naso seyenye yeziphakamiso. Mhlawumbe ake senze kanje. Iziphakamiso zihlukene baba. Nama levels zazo futhi ahlukene. Nezinto iziphakamiso eziyenzayo zihlukene. Yes sir. Isikhathi esiningi isigubhu siyabaphakamisa abantu futhi ngeke siqamba amanga. Baningi abantu abaphakanyiswe izigubhu. Ngenxa yegubhu ya. Mase kuthiwa siba honest. Mawubuka izigubhu zingakobi kwi level la khona zitrenda khona noma sigcwala khona. Abantu baba bebengahambi ngeemoto ezinhle. Yeah. Mawusothi manje uyabuka baba mhlambe nje uyiyela la ko Florida kuyalinganisa. Yeah. Uthi mawufika baba ubona umgaqo ku Florida baba ubone imoto uzuyithe sigcola amaSulman kanti ayigcola abafana abancane nje. Emathendeni baya excel. Ugijime baba uye la kolangeni mawugijima la ugudla ulwandle ubona imoto baba ubone futhi uthi hayi kuyasetshenziswa indle emnyama mfethu ifikile baba ngeke siqamba amanga. Moko ungase kuthi uthatha ithuba mhlambe ubuke nje noma ubuza abantu abahamba ama club bayotshela baba ukuthi kunabantu abakwazi ukukhokha amabhilo 500,000 per night. Umuntu athenge ibhodlela le 30,000 into ekade ingenzeki baba abantu thina sikhule abantu behlanganyela isiminofu baba bo3 bahlanganyela isiminofu baba uyabona abantu abaye bese kuthiwa sikhuluma iqiniso baba abantu baphakamile bafethu uyabona hambe emakhaya manje endaweni njengomzinyathi njengombumbulu Adams Mgababa buke imizi ekhona baba Musu yangitshela ukuthi le yamizi beyivela ngoba zingakobi khona igubhu beyingekho le yamizi futhi. Zingakobi khona izimpondo beyingekho le yamizi futhi. Abantu ngisho abahlala emakhaya mfethu. Uyabona manje umhlanga awusekho emhlanga la sihlala khona nje. Umhlanga sogcwele kofolweni. Uthi ungena kofolweni ungena uyazi ukuthi thina besasizana abaphila ngona basemalokushini. Kodwa sekushintshile baba. Imizi emihle isekho emalokishini manje baba. Ilapha emakhaya. Imizi emihle uyithola emakhaya baba. Abantu bafinyelele la khona izigubhu zibasebenzele. Ngeke sithi igubhu ayibasizanga abantu. Izigubhu ibasizile abantu. Kodwa yabona manje njengoba sengene izimpondo baba. Hayi, uyobona ongazi uyibona. Uyobona amaFerrari baba manje seziyaphuma la kuma Legend 50 la kuma Fortuner ziyakuma Ferrari manje. Usuku ukubona iFerrari baba imoto ka 10 million drive umuntu omnyama. Ezinye zezinto ke eziqala izimpondo. Ake ngibuyeke mhlawumbe ke ngiphendule umbuzo wakho ukuthi umehluko phakathi kwesigubhu noPhondo yini isigubhu siyaphakamisa kodwa isigubhu kunabantu esingabasebenzeli ezinye zezinto ezibe wrong isigubhu into oyifida njalo uPhondo into oyifida awuyifidi njalo uPhondo alona umuntu lo ohlala ekhuluma nalo uPhondo lokhu ukhuluma nalo every day uPhondo into okhuluma mhlambe once a week or once a month udepend indlela olenze ngayo awasithathu into yesigubhu ngizoyikhuluma iqiniso isigubhu siyaphakamisa umuntu njengoba ngibalelile abantu ukuthi bayaphakama abantu kodwa isigubhu ukuphakama kwakhona akulast abantu abaningi abanazo bangangifakazela beyithathile mhlambe baphushile 4 months 3 months kwafa babuyele emuva bayovuselela uPhondo baba into yakhona line long lasting enye yezinto engizokwenzela sona yabona isigubhu siyachama isigubhu siyaphefumula isigubhu siyakwazi ukuphinde straight usibone straight ngolunye usuku uPhondo alinayo yonke leyo nto baba uPhondo lusolid imake uma uthi isigubhu sibuye sichithe sichame sekusho something ephumayo nikusona. Yes, ngiyaphuma baba sikhuluma nama communication. Uthi sesidoba sikwi TV. Ngeke ichaze. Ngeke siyichaze ujulile. Ngiyakuzwa baqhubeka. Kodwa siyachama isigubhu, siyachitha isigubhu. Kwase isikhathi isigubhu siyakhazeka, sikhazeka kalula. Futhi mesidiniwe uyasibona, usibona sesikhipha inyembezi senza yonke into. Abantu abanazo bazokufakazela. Kodwa uma siza ophondweni, uPhondo alichamba izinto sokuyifakela zamakhubalo zilast isikhathi eside and ama results akhona ayashesha uPhondo can sustain ikhubalo
more than 4 years. Isigubhu ngeke lisustain ikhuba lo more than 4 years. Kodwa isigubhu singamphakamisa umuntu. Yingakho abantu beyigubhu kufanele babe nama ritual abawenzayo. Kudependa ke nakhona ukuthi isigubhu sakhiwe kanjani. So into ke esike siyiphakamise when it comes to Uphondo. Uma ufuna ukwakha into that is long lasting. Ufuna ukwakha into engakusustaina izizukulwane. Ufuna ukwakha into engeke ithi beyiphakamisile uthi usa enjoy imali laba bafana bama-10 ufuna uthi siyambona mhlanga hawu sephindele kwi-background yakubo ba neminye imithetho isigubhu sibe nemithetho eminingi Uphondo noma nayo imithetho kodwa imithetho yophondo ayiningi. Ngithi ngisafuna ukuyibamba lapho ukuthi ke kulezi zinto oyibalayo ubala isigubhu ubala Uphondo kukhona abantu abazi ukuthi igubhu zigcine zidemand into ezithile demand amagazi abantu demand imphefumulo yabantu khona abana understanding yalokho angisho ukuthi kuyiqiniso kodwa khona abana understanding yalokho ake sithi ke lokho engikusho kuyiqiniso babugajeni lana ezimpondweni akukho la khona umuntu ofuna khona kube ne sacrifice ethile ayenzayo. Awuzangibuza umbuzo oyinkinga ke nawe kodwa ke ngizophendula ngoba vele ufuna iqiniso njengoba sila sizokhuluma iqiniso baba lana umuntu umethatha isinqumo sokuthi ufuna ukuphakama kufanele athathe isinqumo ngento ayi-understandayo nayazile futhi nayizwile. Kubuye kube la ngizohlala ngiyi-short listing and abantu kubalulekile bayithathe serious lento engiyishoyo. Noma ngathiwa uyaphi noma ngathiwa uthathaphi ayikho into ebaluleke njengokuthi ucheck-e isource yayo. Yonke into iyayidinga i-sacrifice kodwa khona izinto ezidinga ama-sacrifice ajulile. Enye into ekuyidepende fanele bayizwe kahle abantu lento kudependa ne-level ofuna ukuya kuyona. Okay, I-level ofuna ukuya kuyona speaks a lot. Kunabantu ongathi uyafika kuyena umtshela ukuthi ufuna ukuba yi-billionaire uthi umuntu mhlawumbe athi uku-charge mhlawumbe 300,000 nawo athi okay kulungile letha noma imali onayo hamba. Ingozi leyo nto kodwa kangifuna ukukhuluma ngayo kakhulu so besichaza ngelinye ilanga. Ingozi ekhona ukuthi yonke into sichaza ngiyaphinda ngiyasho futhi ngisho kokugcina lento yonke into engafaki ithonga lakho leyo nto it's bound to take from family. Okay. So uma wenza noma isiphi isiphakamiso khona umuntu okawafika lapha kumina omunye ubaba wenza izinto zama-contract. Wafika waya khona indawo kuthiwa yimbali eMozambique. Angazi eMozambique noma Malawi yini kodwa wadlula komamboni wadlula angithi Mozambique nakhona kuyadependa noma kuthiwa ufuna iy'thwalo zakhona. Indawo ngakutshela ukuthi indawo ekanje iney'gubhu ekanjani indawo ekanje mese uya la iy'gubhu zakhona yilezi zama-contract lezi ey'bulalayo ey'kalelwa isikhathi nani so fana njengala eThekwini kuyazi ukuthi eThekwini isikhathi esiningi iy'nto zokuphakama zikhona umhlaba wonke uyakwazi lokho. Okay, asikho-ke lapho uthi mefika laphayana wakhipha nje u-25,000 kuphela nje wanikezwa ibhande. Mefika efakwe le bhande kwathiwa uma ufuna ithenda ungabe ukhuluma kakhulu umuntu okuyena in charge bomxhawula ngale sandla la kule bhande khona. Hayi baba wehambe babe wathatha amathenda ba aqhawule baba fike abantu bezokuma kule briefing haye kulo muntu nje ku-inject amxhawule baba leke wamxhawula baba ubuya nalo ithenda baba showcase baba imfihlo yakhe la esandleni ila baba kuphela. Masafika lapha kumina baba uthi inkinga yakhe manje imali unayo yonke into unayo inkinga baba njalo uma ezala ingane awupheli u6 months. Lapha mefika nje kwathi hayi khululeka nje mase siyichecka lento baba kanti isimo ngeke ngiyichaze ngoba sisemoyeni kodwa khona into enayo amafutha athile ngawathola kulento. Ngase ngimbuza umbuzo wodwa ngathi mina ngalesikhathi niphahla nenza umsebenzi wokuphakamisa nalithinta yini ithonga lakho na? Wathi hayi akukhulunywa ngendaba yethonga. Ngamtshela ukuthi ke i-contract yakho yabheda lapho wasayina i-contract wena nokuthi kuyodliwa izingane zakho
kodwa uma uyisayina le contract awuzange walithinta ithonga. So umuntu kuyadepend lo muntu waba filthy rich namanje use filthy rich ukuthi ngeke ngimmention ngoba sila umele uthi filthy rich unayo imali but uxakeka ukuthi izingane ayilast. Ngezinye indlela Gatsheni ufuna ukuthi kubalekile ukuthi umuntu azi ukuthi yini azobhekana nayo into ayidingayo. Yes. Ungavela uthathe. Yes. Alright. Okwesibili baba into kuya ngawe kodwa. Uma ukuthi ufuna ukuba rich ufuna ukuba na family Uphondo ulideserve. Uphondo lidinga umuntu ofuna ukudla imali nomndeni wakhe. Uyabona nje mekukhulunywa ngomuntu othi ngifisa ukudla imali nezingane zami, ngifisa ukushiya ifa nezingane zami. Uphondo into yomuntu onjalo. But umuntu ofuna ukuba rich ahlale yedwa ayishintshele mhlawumbe ama-stay queen ayishintshele okayishintshela kona ongenandaba nefamily. Lo muntu vele mfowethu akayideserve ilokhuzaneni. Akayideserve into enjengophondo. Akathatha isigubhu noma athathe mhlawumbe isithwalo kodwa as long as leso sithwalo singamfaki angathi isithwalo as long as leso siphakamiso singalifaki ithonga uyathanda akathanda one day khona la so affecta khona into. Usho ukuthi Uphondo ufuna ukuthi livaya lapha kubantu abadala ekhaya Kanjalo baba. kuyimali sebenza. Lunabo ubungozi babugatsheni noma linabo? Ayikho into engenabo ubungozi kuyadependa futhi nokuthi ulifunelani. Okay. Uphondo ke masikhuluma nje iqiniso sichaka akulolela nombani. Mengithi akulolela nombani. Umuntu angithi khona abantu engikukhulume ngabe eqaleni manje. Ngathi into enye eshaya abantu abaningi kunabantu abangenandaba nefamily. Kunomuntu onendaba ukuthi yena mebe nemali wabukwa wahlonishwa wayisaphasa. Lo muntu lo right. Kube nomuntu othi mina mangisebenzele ifamily yami ngasebenzela umngami ngashiya ingane zami nento ephathekayo ngaba nento engisasenayo kodwa futhi angangishonisa phansi. Into yokuqala ke efile isho Uphondo liyaphakamisana kodwa lenzani filthy rich. Sengisho ukuthi ngeke ube ibillionaire ngophondo ngoba ama sacrifice alo akademand igasi. Zikhona izithwalo that can make you a billionaire. Kodwa uma ufuna ukuba serious ngazo, you must sacrifice umuntu. Usho ukuthi la uyakhetha ukuthi ufuna usacrifice umuntu noma cha? Yes. Shothi uma ufuna usacrifice ngomuntu, ufuna ukuphila impilo yomuntu, noma ufuna ukuphila impilo yosilwane, noma ufuna ukuphila impilo yokusileya. Hayi, asiyibambela ngoba vele izinsuku ayiphelile. Siyathemba ukuthi abantu ke kukhona abakufundayo abakutholayo lapha na kwi-Blaqlife TV impande zama Africa. Hleli nobabugatsheni bechaza kakhulu ngodaba lophondo ukuthi lihamba liphilelephi namandlalo okusebenzeka kanjani. Asigoqe bayabenyathi sibheke ke manje ukuthi abantu mabekudinga ke bakutholaphi la osebenzela khona ngqo. Okay, eGoli ngiyafika lapha ngiba se4 noma ngibe se-Springs. Yeah. eSprings ikhona indawo ekuthiwa ise-Desley Park. Ngivamise ukufinyelela khona but isikhathi esiningi ngiba sendaweni yaseMgababa. Yeah. eMgababa iSouth Coast. MawuseThekwini nje ushona engathi uyangase-Bishop Steel. Oh yeah. Yeah, ngiba around lapho la simsebenzela khona umuntu. Kuyathiwa sikhuluma ngophondo sithatha 2 days umsebenzi walapho umsebenzi ofuna ufike nje uhambe nalo manje. Enye into ke enye advantage ngoba ngifuna abantu bayohlobisa ngezimpondo. Ngifuna abantu bayokwenza imali. Ngiyacheck kodwa ungakufiki. Into ebalekile ke leyo uzothatha lona ukuthi fanele ungithumelele ngiyakutshela kodwa lebesoka ukuthi ungithumelela inani. Nani? Because angifuni uthatha into uyohlobisa mina ngifuna umuntu odinga ukuba nemali nodinga ukusuka kule level aye kwenye level none business ofuna ukusustain nongenalo kodwa ufuna ukuqala into ezosustain nomuntu ongafuni ukuba nemali ephelayo. So lo muntu yena umuntu engimdingayo. So before uze siyachecker sibone ukuthi lizohambisana nawo ngoba yonke into baba akuyona yonke into ehambisana nobani. Yabona mhlanje kunabantu abanezigubu abanezimhlobiso yini bayasheshe baphapha bajaha izinto kanti azamsani lapha. Okay. So umuntu othi mina lempilo engiphilayo ngiyayibona kodwa ngifuna ukuya kwenye level. Umuntu othi mina ngidinga imali, umuntu othi mina ngidinga ukusustain, ngidinga ukulasta, ngidinga ukwakha into ezolasta, ngidinga into einspire ifamily. Vele sobe siphakamisa ithonga. Uyena umuntu engidingayo kona inamba yami uyangifonela. Ngimtshela ama requirement before eze.
Futhi ke kusuka manje kuze kuyoshaya iMantende. Ngine special iphondo maliqala nje siliqala ku 30,000. Umuntu mase ungenayo 30,000 ngeke ngithi angaze ayihlupha ngifonela, angidingi nje ukuthi azayixake angifonele. Kodwa ke kube necry ukuthi kunabantu abangothisha, kunabantu amaphoyisa ngiyalinganisa abasebenzi bahulumeni nabo bayafisa ukuphakama babe ngcono, baqale namabhizinisi amancane mhlambe bayidayisela oma products nani lezi zinto abangayidayisa eceleni, badinga nabo into ezoba sustain. So uTetu yabakhama ngase ngithi mina ngoba lenyanga sikuyona August inyanga yami okuzalwa, ake ngenza umusa nginikele back to the community. Ayikho imali ethele engiyingenayo vele uphondo lithengwa baba. Into okuphakamisa ithengwa usuke uyinikelela uqala nama procedure nezinto mhlawumbe ama logistics are involved. Ukukhokhela lezo zinto kahle kahle. Ngase ngithi ke abantu abano 15,000 abeze sikhulume sibone hayi ukuthi ngithi iprice yakhona ufuna cha kodwa ke abebebeza ngoba vele lento ngile short izobaphakamisa. Futhi akuyona level ka 15 kuphela, akhona namanye ama level. Umuntu usengakhetha nalokuthi bese ikhetha ledlo sikade sikhetha iziphi izinto ekufanele ngoba nakhona asifaki ikhubalo elifanayo. Ikhubalo engelifaka kwena ngeke ngilifake ibhuti lo ngishuthayo. Ikhubalo engelifaka kwena kuyadependa nangedlozi lakho nanokuthi lona idlozi esuke sixoxa nayo. So yingakho ipreparation yophondo idinga ngiqale ngiconnect nabakini abadala. Singenzi into uthatha lento uyaxoxa laphana manje na uyageza lento luthi imali manje angifunde lento ngilakaza yabona. Angifunde umuntu oloko ekhala ngemali. Ngifuna umuntu akhala ukuthi imali ngizoyidla kanjani. Athi mevuka iaccount mhlawumbe iveze naba u6 waba u5 before kuze kuvele ilanga. Angazi ukuthi imali uzoyidla kanjani. Mina amakhosikazi angabi nestress ukuthi imali ayikho. Abe nestress amakhosikazi ukuthi baba saze sane inkinga ukuthi imali asazi soyidla kanjani. So nazi inamba umuntu osekhathele nomuntu ofuna ukwenza umehluko ngoba impilo vele bafu ngeke siqaba manga uma ufuna ishintsha impilo yesumela. So umuntu oserious nofuna ukusukuma nofuna nje ungene ezintweni aphile kahle aphile into elasta kodwa umuntu othanda umndeni wakhe. Ngiya-analyze lapho uma ungawuthanda umndeni ufuna uba yiphara nje lambele ehlale enyuka awungeni kule category. Zikhona izigubhu nezinye izinto ke for wena, but umuntu othanda umndeni wakhe nofuna ukwakha into elastayo nofuna ukwenza into ezosala izizukulwane, this is a thing for you. Udinga into eqo, udinga into ezolasta, udinga into ezokusustain. Alright, asibonga ke sithemba ukuthi abantu ke bonke bazwile ke balithathile udaba. Nazi inamba igijima ezansi screenini mawuthi mhlawumbe uyafuna ukuxhumana nobabugajeni uthole kabanzi ngalokho akhuluma ngakho. Ikakhulukazi impondo uze ukuthi ungafika kanjani naleli nani alishilo kuza kwazi ukukusiza. Igama lami ungaphela uAugust. Ungaphela August. Usho August lenyanga. September mhlawumbe singabapha 2 days. September ifike ukuqala la siyavala lapho. Sibuyela kuma-price anormal. Alright, shuthi yonke lento ngo-August kuphela. Njoba nje beyibuka nje namhlanje ivele nje le first week August. Hayi uphondo ngo-August. Ngisho special. Sengisho sona impela singo-August kuphela. The first week of September. Alright, niyayizwela ke siphinde ke sibonge ke sithemba ukuthi nani sophinde sihlangane ngokulandela kwenye ivideo elandela sikhuluma nomunye umlaphi wendabuko. Nisale kahle emakhaya.